uNkulunkulu uyasebenza ngomsakazo. Ngufakazi walokho. Uthatha isinqumo esihle ngoba ukwamukela uJesu kuyisinqumo esidlula zonke izinqumo umuntu angasithatha empilweni yakhe ukuthi amukele ngoba uma uSathane egqilaza abantu baba umfundisi uShabangu ubagqilaza ngendlela yokuthi balahlekelwe balahlekelwe izinto abuye amadingo athi hawu yini le ehambayo manje yini le yenzakala kwangathi kubuya le yanto eyayisihambile avuka umama wakhona gubhubhu ame ngenyawo wathi ngizobiza umfundisi uNcube uthule ukuthi cwaka hawu njalo ekuseni angikaze ngabona umfundisi eshumayela esejari yebo ibhedlela ngiyazi but emasejari ngiqala ukuzwa sikhuluma ngoJesu osindisayo yes kodwa ivangeli lenkosi uJesu Kristu alihlukani nobungcwele. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonga ubukhulu namandla benkosi nje ukusithwala kukho konke esikwenzayo. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela nje le message yeKota 2 Media. Ngizothi ungasashintsha ungayindawo sothi siqeda la ngokukholwa yobusizakela impela nje futhi siyanibonga kakhulu bazalwane niya subscribe ukukhulisa lo msebenzi niya like niya comment kahle ngiphinde ngibonge nje nakuma channel members siyanibonga kakhulu inkosi nonke inibusise inigcine inandisele nje futhi kakhulu siyabonga nje kuningi enikwenzayo bazalwane ayinibusise inkosi nonke ngamunye ngisasekhona la eShowa ngakahambi ngisesela eShowe siphethe indaba lapha ezimnandi ngendlela ezimangaliso ngino apostoli uMncube ukhona lapho baba Ncube uyena usiphathele imessage khona izinto inkosi ezibekile enhlizweni yakhe olokhu esipha nje mhlambe ke uyaqala nje wena ukuhlangana naleya namhlanje okupart 6 kusesekhona upart 1 uzofika lapha esikhona yabona uma ungayilanda eqaleni uhambe nayo sothi sifika la sesifike khona impela yobuzwa nawe ukuthi hayi inkosi iyasebenza phatha ngimbulise siyabonga kakhulu umpostoli sayibonga inkosi it's an honor and a privilege enkulu emangazayo ukuthi usibize ngoba usuka le Goli ngilapha nje ngiseshowe futhi ngazela ngempela umsebenzi ophilayo so nje ngiyayibonga kakhulu inkosi ngawe sekubingelela sawamukela nathi kwiKota 2 Media. Amen baba uShabangu ngiyakubingelela nami amen kumnandi ukuba kanye nawe le show kuyisibusiso futhi esimangalisayo amen ukuthi uhambe ibanga elide kangaka uzohlala izinsuku la eShowe uzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngibingelela nombukeli kakhulu weKota 2 Media ngiyanibingelela endaweni zonke la nibuka nikhona nibuka lolu hlelo uhlelo olubalekile la siphakamisa khona uJesu nemsebenzi yakhe ngoba la kulolu hlelo asizile ukuzophakamisa umuntu kodwa sizophakamisa uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi uJesu Kristu ungumsindisi ungumphilisi uyena esifakaza ngaye ukuthi yini uJesu Kristu ayenzile esefikile empilweni yami ngoba kunomsebenzi uJesu Kristu awuzela ukuthi awufeze ngokuza kwakhe la emhlabeni namhlanje nake ngizoqhubeka ngilibonga kakhulu ithuba nawe futhi mbukeli weKota 2 Media ukuba kanye nawe nje ubalulekile kuNkulunkulu ukuthi uqondane nalolu hlelo akubanga nje into ezenzakalelayo kodwa kube icebo likaNkulunkulu ukuthi nawe namhlanje uzobuka lolu hlelo ulalele lolu hlelo uzwe ubufakazi ngoJesu ngifisa ke ukuthi namhlanje baba umfundisi uShabangu nombukeli weKota 2 Media ngivuselele noma ngikhuthaze ngike ngakhuluma ekhathini edlulileyo ngenkonzo yomsakazo kodwa ke ngifisa ukuthi ngikhuthaze
abashumayeli noma labo abathunywa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ngomsakazo. Ngufakazi walokho. I-platform ebalulekile kakhulu ukuthi kudluliswe futhi nakuyo ivangeli lenkosi uJesu Christ. Umsakazo wake midala. Siyabonga ke ukuthi seku nama social media sikwazi ukuthi sidlulise nala ku Kota 2 Media. Kodwa nje ngiqonda ukuthi ngimkhuthaza umuntu oshumayelayo ukuthi nginobufakazi ngomsakazo. Abantu abaningi basizakele ngishumayela emsakazweni. Uzokhumbula umlaleli noma umbukeli weKota 2 Media ukuthi ngike ngafakaza ukuthi wakhuluma kimi uNkulunkulu ngo-2007 ukuthi angidlulise umyalezo ngomsakazo. Kwaba nabantu abasizakalayo, kwaba nabantu abafonayo ngiba holele ekwamukeleni uJesu over the phone. Kwaba nabantu abaneyinkinga abafonayo engibakhulekelayo over the phone. Ngifisa ke ukuthi ngiphakamise nje noma ngiveze enye yama highlight eyenzeka noma okuyona futhi engiyikhumbulayo ngokushumayela nje emsakazweni. Ngisashumayela emsakazweni uNkulunkulu wake wenza okunye okumangalisayo la kwasindiswa khona insizwa yomXhosa eyayisencane nje. Kuthe ilalele ngishumayela emsakazweni okusempeleni yayihlezi nentombi yayo ngibeke kanjalo. Wayihlezi noma ngizothi nesancinza sakhe angazi ngabeka ngithini kodwa nje ehlezi nomuntu athandana naye. Kodwa kusho ukuthi phela kuumjolo ngoba phela babengashadile. Kuthe ngishumayela eradweni kanti bavule iradio balalele bobabili. Ladlula lashunyayelwa izwi likaNkulunkulu, lashunyayelwa izwi likaNkulunkulu, lambula izinto izwi likaNkulunkulu, lathinta izinto izwi likaNkulunkulu, laye lahlaba inhliziyo yalensizwa. Angikhohlwa lensizwa futhi angabe angoni ukuthi ngilibize igama layo. Kwakuthiwa yathi unguluxolo insizwa yomXhosa yamamukela uJesu Kristu. Mayemamukele uJesu Kristu besahlezi kanjalo angazi ukuthi babekade benzani ngaphambi kokuthi kufike intshumayelo kodwa yasukuma khona lapho. Yathi kulo ethandana naye ejola naye wathi manje sesiyahlukana. Kwadwebeka umuqa phakathi kwabo noma babehleze besondelene ngesikhathi ngisashumayela angazi umfundisi. Kodwa kwaba khona ukwahlukana. Kusho ukuthi yaqhela lensizwa yathi sengimukela uJesu manje. Sengimukela uJesu manje ngoba uJesu mayifika baba umfundisi uShabangu mbukeli weKota 2 Media angeke afice usobishini akushiye ubishini. Ngeke akufice usesonweni uqhubeke naso. Nangu uJesu la ifika ahluke khona. Kuko konke okungathiwa ukukholwa okukaJesu kuyahluka ngoba ufika ahlukanisa umuntu nento ebekade lento imhlukanise noNkulunkulu amhlukanise nayo. Yasukuma lensizwa yamukela uJesu khona lapho ngoba ngangithi mangivala emsakazweni ngithi ngicela ukuthandaza nawe. Ngicela ukuthi ngumukelise uJesu. Ngavala kanjalo emsakazweni lensizwa yayinikela. Kanti inikela nje ngalelo langa ngiyahamba ngisendleleni ngiyokwenza ivuselele eSwazini. Ama open air endaweni ekuthiwa kwaManzini. Yafona lensizwa ifona sesiyongena emngceleni waseSwazini. Ngithi mina mayifona ithi mfundisi kade ngikulalela manje emsakazweni. Ngamukela uJesu. Ukuphi la ukhona? Ngithi endodana yami kuhle okwenzile. Uthatha isinqumo esihle ngoba ukwamukela uJesu kuyisinqumo esidlula zonke izinqumo umuntu angasithatha empilweni yakhe ukuthi amukele uJesu nje abe inkosi nomsindisi wempilo yakhe.
khuluma naye kanjalo abesethi baba ukuphila ukhona ngithi mina ngokuhlala ngiseshowe kodwa njengamanje njengoba ufona ngiyongena kwiborder gate ngiyeSwazini ngizokwenza imvuselelo isonto lonke ngalena ngathi ke ngicela ungifonele mase ngibuyile ngiyobuya ngedate ethile buse uyangifonela hayi nangampela ngibuye eSwazini kwenza imvuselelo ibisifona lensizwa yebo ngitshela ukuthi cha sengibuyele ngikhona eShowe ithi baba ngifuna ukugibela manje ngifuna ukugibela manje itekisi ngiyeza lapha eShowe ngifuna ukubona ubuso nobuso ngithi mina hawu kwenzakaleni yebo ngiyazi ukuthi imukela uJesu kodwa kukhona okumangalisayo okwenzekile empilweni yakhe kakhulu hayi ke igibele lensizwa yayisuka le eVerelem igibele ifika eShowe ngitshela ukuthi hayi uzothi mayifika sixoxe ngiphinde ngimkhulekele alale cha wafika saxoxa wangibona sakhuleka sathi masiqeda ukukhuleka wathi baba ngoba sengikubonile sengibuyele emuva wabuyele emuva wafika ngale sebehlukene nesithandana nomuntu athandana naye nomuntu ajola naye bayalwa manje bayamlwisa bakubo kwentombazana bathi yini kwenze njani walahla umuntu obuzwana naye iyafakaza lensizwa uthi cha angikwazi ukuqhubeka ngoba sengimukela uJesu izono zami seyithethelelwe angikwazi ukubuyela emuva amen hayi ke bese kuba nohlelo lokuthi ke ngithi ke hayi ngoba ungalapho kunomfundisi engimaziyo lo mfundisi ngizokurefer kuyena uzokwamukela ungene ebandleni ngoba muhle umuntu osindiswa angene ebandleni yebo ithuba lokuthi ayokhuliswa yangena ebandleni lensizwa yakhula ngokukhulu ukusheshsha ngokukhulu ukusheshsha ngithe ngizwa ngomfundisi webandla wathi hayi lensizwa iyashumayela lensizwa isiyashumayela kwahamba wathi hayi isithathe yayokwenza imvuselelo endaweni yakubo leyazalwa khona yabe isitende basindiswa abantu ngilana ke kuthenini yebo baba umsakazo ngiyibonile uJesu Kristu esebenza engisebenzisa kuwo ukudlulisa ivangeli ngiyakhuthaza ukuthi uNkulunkulu lama platform uNkulunkulu asinikeza wona hayi ngoba kusuke kuyizinto zokubukisa noma kuyizinto zokuthi uzwiwe abantu ukuthi nawe naka ukukhuluma kodwa uNkulunkulu usuke efuna ukubonakalisa amandla akhe usuke efuna uNkulunkulu ukuthi asiza abantu kusizakala abantu basindiswe manje ke yilokho okunye engikukhumbulile ukuthi ngomsakazo baningi abantu abasizakalayo esingababoni thina ngamehlo enyama iningi labo yebo i-social media siyambonga kuNkulunkulu ukuthi manje ke nansi platform uyangibona nje mbukeli weKota 2 Media ukuthi ngilana manje ngikhuluma nawe ngila kuKota 2 Media amen ngoba uNkulunkulu uvusa indoda kaNkulunkulu wavusa ubabushabango ukuthi akube khona leKota 2 Media ukuze mina obungeke ungibone face to face kodwa akwazi umbukeli ukungibona ukuthi nanga umfundisi uTH Ncube oseshowe oshumayela uJesu osindisayo oshumayela uJesu Kristu okhulula abantu ezonweni ngakushiyi lokho baba umfundisi okhulula abantu ezonweni amen ngoba ilokho uJesu akuzela ukuthi abantu bangagcini befa bafele ezonweni zabo kodwa basindiswe bakhululwe ezonweni ngakho ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiphindeke ngihlabele phambili ngisakhuluma ngama platform ama social media umbukeli weKota 2 Media angase mhlawumbe abe nombuzo ukuthi ke mfundisi uNcube wena ungene nini kuma media platform noma kuma social media baba umfundisi uShabango ngikhuluma iqiniso nje nakumbukeli weKota 2 Media kade ngezwe ngo Facebook ukuthi kukhona no Facebook ngilenganisa ngezwe ngo TikTok ngezwe nangamanye ama social media platform
kodwa kungekho kumina enhlizweni yami ukuthi ngisebenzise lama platform kungakafika ngibeke kanjalo. Yebo. Kuthe ngoJanuwari walonyaka 2025. Yeah, 2025. Yebo. Ufuna ukukhomba nje duze January 2025. Yebo. Wakhuluma umoya ingcwele. Ngoba ngiyathanda ukuthi kwesinye isikhathi umbukeli weQuarter to Media akunake lokho ukuthi uNkulunkulu izinto zakho zenza nesikhathi. Yebo. uNkulunkulu uNkulunkulu wesikhathi. Yebo. Uma ufunda kwabaseGalatia 4:4 kuthiwa ngesikhathi esifanele. Yes. uNkulunkulu wamthumela uJesu emhlabeni indodana yakhe izelwe ngowesifazane ngaphansi komthetho. Yebo. Ukuba izokhulula abantu abangaphansi komthetho. God's timing was perfect. Yes. Ngiyakholelwa esikhathini sikaNkulunkulu ukuthi izinto singazenzi mhlawumbe sihambe phambili kunoNkulunkulu kodwa kufanele silandele ngasemuva. Yebo. uNkulunkulu asihole futhi singayenzi into ngoba sine pressure yokuthi nampa abanye bayayenza nami mina sengisele ngaphandle noma mina angizobonakala ngingabalulekile ngoba angiyenzi lento kodwa mawuhola uNkulunkulu kubalulekile kakhulu. Kune impact mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu kuba nama results kuba nemphumela ebonakalayo. Yes. Ngangena ke kuma social media ngacela abantwana ngoba phela abantwana lezi zinto bona kade bangena kuzona. Yebo. Kunjalo. Ngathi abantwana bathi abantwana ayikhululeka baba sizokuhlelela bakuhlela kwa download izinto ngaqala ke ukuthi ngivele kuma platform ka TikTok ngivele kuma platform ka Facebook na ku YouTube kuvela kuma platform njengoba ngikule platform ka Quarter to Media. Kwaqala ke manje ukuthi uNkulunkulu angisebenzise kuma social media ngoba futhi sengizwe ukuthi manje isikhathi uNkulunkulu confirm isikhathi ukuthi ngena la ngifuna ungene la ngifuna udlulisa umyalezo wami kulama platform. Yes. Njoba nje namhlanje ngudlulisa kule platform enkulu iQuarter to Media esizakhele igama ukuthi ivangeli lenkosi uJesu Kristu alifike kubantu ngale platform kaQuarter to Media. Amen. Ngakho ke ngiqonda ukuthi ke umbukeli weQuarter to Media ngimthathe igcathu negcathu step by step emsakazweni kufika kuma social media ngoba manje umbukeli weQuarter to Media uzokwazi ukungibona ku social media. Uyangibona la ku Quarter to Media uzongibona ku TikTok uzongibona ku Facebook. Injongo yinye nje kuphela futhi baba ngaqale ngakhuleka uNkulunkulu mayikhuluma umoya ingcwele ethi ngifuna ungene manje kuma social media ngathi inkosi esho ngawo uJanuary ngifuna ungene kuma social media ngathi inkosi lana ngicela ukuthi kungaveli mina futhi angingabe ukuthi ngingena kuma social media ngoba sebengenile abanye mina sengibona ngathi ngisele ngaphandle kodwa akuvele wena akube iplatform yakho lenkosi wena Jesu ozosebenza kuyona ozongisebenzisa kuyona hayi ngoba ngithi ngifuna ukuthi ngibonakale ukuthi hawu nomfundisi uNcubo sengenile usiyabonakala la kuma media platform ngathi inkosi ngicela kungabi yimi akakhulu uJesu Kristu nginciphe mina na kuma social media kuvela uJesu Kristu nginciphe mina kuvela imisebenzi yakhe ngoba okusempeleni indawo le nama platform uNkulunkulu asinikeze wona kulesi sikhathi ukuthi kukhazimulisa uJesu kuphakanyiswa uJesu ongaxutshaniswe nalutho uJesu yena yedwa osindisayo. Yebo. Ngakho ke ingakho ngithe angidlule kulobu bufakazi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani usebenza ngesikhathi. Into yakhe iba sesikhathini. Into kaNkulunkulu futhi ma sekuyisikhathi sakhe kuyabonakala ukuthi sekuyisikhathi sikaNkulunkulu lesi. Ngiphinde futhi ngibuyele lapha sike sakhuluma ukuthi kwaba khona ukuhambisa ivangeli ngithumela ama CD emsakazweni. Ngiphinde ngirecap futhi kulokho ukuthi uNkulunkulu wasebenza ngama CD ngesikhathi sama CD.
kwakuseyiphase yama CD ngiyazi manje baba uShabangu ukuthi sekusebenza ama USB ama Bluetooth yebo impela hayi zonke lezo zinto kodwa ngifuna ukuthi nangawo ama CD ngidlulisa ubufakazi buka Jesu kumbukelo weQuarter to Media ukuthi ngesikhathi sama CD uNkulunkulu wasebenza izinto ezimangalisayo ezinye nami ezazingisabisa ezazingethusa ukuthi awu kanti ukuhambisa ivangeli ngama CD umuntu athola iCD ayidlala emzini wakhe noma ayidlala emotweni uNkulunkulu usebenza imisebenzi ufeza umsebenzi ngawo ama CD yebo okungangokuthi baba ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho ngokuzithoba futhi ngokuveza uJesu ngathola ukuthi lama CD aneyintshumayelo khona engangiyiqophile iCD yayina 12 series 12 series la ngifundisa khona amandla egazi lika Jesu amandla egazi lika Jesu la ngifundisa khona isifundiso kuqale ku1 kuze kuyogcina ku number 12 igaba zilandelana leyo CD uNkulunkulu wasebenza ngayo imangaliso okungangokuthi ngikhumbula ukuthi la edolobheni ngake ngabeka undodakazi kwabeka itafula lama CD lawa sasiwanikela nje ngesihle angisho ukuthi njalo kubi ukuthi adayiswe angisho ukuthi kuba ngimelene nalokho kodwa ngenxa yokuthi kwakukhona uNkulunkulu indlela asisiza ngayo ukuthi sikwazi ukwanikeza ngesihle ngoba ngifuna ukuthi umbukelo weQuarter to Media abuke kabi mhlambe omunye ethi ay lento iyakhokhelwa vele izinto ziyakhokhelwa ziyakhokhelwa kodwa futhi makuwumusa kaNkulunkulu ukuthi ukwazi ukudlulisa lokho ngesihle okusiza abantu nalapho futhi akufanele kube ludumo lomuntu bese kuthiwa hawo ngoba kanti umfundisi uNcubo uyasinikeza mahala nina abanye kusho ukuthi yini nina ningasinike mahala kusho ukucacisa ngoba abazalwane kwesinye isikhathi ungakhuluma into la abese nehumusha ngenye indlela kuyenzeka ugcine sekusengathi manje mina ngcono kunabanye abefundisi kanti angcono sizingceko zikaNkulunkulu siyafana amen kuhluke nje ukubizwa ukuthi ngibizwe kanjani loya ubizwe kanjani loya usebenza kanjani mina ubizo lwami luthini ijob description yami ithini sisika sihluke lapho thina esizingceko zikaNkulunkulu kuhluka kuma job description ukuthi lo kuthiwa akenze lokho lo kuthiwa akenze lokho ngalendlela ebese ke kodwa kukonke sizingceko zikaNkulunkulu sibizwe umunye osibizile abababili umunye osibizile futhi uyosebenza kithi kodwa iphethini ingangafana noma indlela yokusebenza ingangafana ibe into eyodwa kodwa uNkulunkulu usuke efeza icebo lakhe kunye kuphela umbukeli ekufanele akunake uNkulunkulu usuke eqonda ukufeza icebo lakhe nenjongo yakhe amen ngakho ke ngathola ukuthi ngibeka undodakazi nezincwadi nama daily bread izinto abantu abayithathayo endaweni eyimall mahala ngibeka itafula ukuthi sihambise ivangeli nje ngokubeka itafula edolobheni hayi ke kuqhamuka omunye ubaba kukhona nama CD qhamuka omunye ubaba ayithathe le CD uma ayithatha le CD undodakazi athi hayi kukhona omunye ubaba ocela iCD wayithatha ngithi mina hayi vele ama CD so asikhululekile mayiphela sizonikeza usolanda amanye futhi hayi ke kanti lo baba umndeni onenkinga uhlaselwa amadimoni bahlaselwa imimoya sebezamile baya kubantu baye enyangeni bakhokha imali ngoba uma usathane egqilaza abantu baba umfundisi uShabangu ubagqilaza ngendlela yokuthi balahlekelwe balahlekelwe izinto balahlekelwe baspende imali ngoba kusuke kufunakala impendulo nje yokuthi akube uJesu kuphela abazophendukela kuye ayithatheke lo baba le CD angithi ebusuku abalali kugijima izinto kwaqazeka izitsha
kujima izinto phezulu kwendlu bayacindezeleka bayaklinyeka afike ke le CD ayidlale ayifake ebusuku sebezolala idlale nje kancane ngoba i12 series nje idlala kuze kuse intsumelo nentshumayelo i30 minutes kuya ngokuthi uyifake ngasikhathi sini hayi ke bayifake angithi ke vele basenhluphekweni balale uma belala ebusuku ngiyakhuluma la kule CD ngiyakhuluma la kule CD kuthi nya hayi izinto izofika njengokujwayelekile sizoklinyeka kuzogijima izinto phezulu kwendlu kuzogijima izinto phansi nya kuze kuthi cwaka ngakusasa kufona unkosikazi wakhona athi kubaba wakhona asimfonele lo mfundisi lama CD ayinenombolo yami yocingo anenombolo yami yocingo ukuthi ofuna umkhuleko afonele la umama wakhona athi asifonele lo mfundisi naku sikwazi ukulala bese singasalali sihlushwa imoya sihlushwa zilwane ama spiritual husband yonke into sihlushwa ilezi zinto lezi naku silalile kwathi nya indaba ikule CD hayi ke bafona mabefona hayi sithola iCD kanje hayi ke ngiye khona ngifike ngibathandazele ngibakhulekele ngibalidele kuKristu bamukele uJesu Kristu ngithi nikubona qhubekani nidlale iCD manilala nidlale iCD ngathi discover enye into ukuthi hawu yini mangabe kukhuluma iphimbo lami kulomuzi kule CD amadimoni athi nya izinto zonke kuthule ukuthi cwaka ngarealize ukuthi hayi kusho ukuthi lokho kusathane nemoya namadimoni nezilwane lezi zitshela ukuthi ngikhona ngila endlini ngikhuluma la endlini sizwe iphimbo lami manje la ngaphakathi ukuthi nangu lo mfundisi usela nangu lo mfundisi usela kanti sekuyi-CD yizwi likaNkulunkulu linamandla amanye amandla lawo wayibonakalisa uNkulunkulu kulomndeni basindiswa babhabhadiswa kwenzeka konke bathola ibandla sabafaka ebandleni kanjalo esondelene nabo kanjalo ke ngiqonda ukuthi ke ama CD isikhathi sawo asebenza ngelinye ilanga kwathi ngenze open air endaweni eyirank yamatekisi safika nama CD einqwaba icarton sabanikeza abantu nosomatekisi nobani wafakaza omunye usomatekisi wathi awu mfundisi le CD nansi into eyenzile sokowesibili manje lo iCD wathi nansi into eyenzile ngifike ngayidlala ekhaya izinto ebezizinkinga nebekade sibhekene nazo nokuthi singakwazi ukulala ebusuku kodwa ngale CD sithola ukuthula sathola ukulala sathola ubuthongo ebese singabazi ngale CD sekubufakazi besibili ngabuka ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe alibuyeli kwelilambatha ngempela futhi amadimoni ayasazi bukelwe Quarter to Midnight amen uyayikhumbula indaba mfundisi la amadimoni athi encwadini yazenzo kumadodana kaSkeva athi uPaula siyamaze lalela amadimoni athi uPaula njani siyamazi basho njalo kusho ukuthi ngenye indlela angasho nakomunye umuntu ukuthi umfundisi uthiye Shinxube siyamazi siyamazi ukuthi umeleni siyamazi futhi ukuthi ushumayela ini siyamazi nina nobani nina abuza kulabo ukuthi nina nobani ke nina ngoba mfundisi uma ususindisiwe umntwana kaNkuluNkulu igama lakho lalotshwe encwadini yokuphila amadimoni ayakwazi amadimoni ayazi ukuthi wena ngeke akuthinte amen wena unegunya khumbula ukuthi uJesu uthe kubafundi bakhe lapha kuLuka 10 bebuya abawu70 bejabula bethi amadimoni asithobela ngegama lakho abantu baphilisiwe kwenzeka izinto imangaliso ezinkulu uJesu wathi kubo ningajabu ngibona uSathane ehlika njengonyasi
ningajabuleli ukuthi amadimoni anithobela kodwa jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe ngoba ungashumayela ivangeli kodwa igama lakho malingalotshiwe ngale awaziwa wathi jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe amen encwadini yokuphila jabulelani lokho yes ngoba singaqhubeka mfundisi sithi senza umsebenzi kaNkuluNkulu kanti uNkulunkulu akekho lapho ngiyakuzwa uma igama lakho lingalotshiwe ngale yebo igama lakho lingaziwa amen ngakubuka ke lokho ukuthi kusho ukuthi kufakazelwa yizwi ngoba ngifuna into engiyikhuluma la kumbukelo weKota 2 Media ukuthi kwakuveza ubufakazi bokuthi igama lami lilotshiwe ngale yes uma amadimoni ekwazi ukuthi ezwe iphimbo abaleke imoya ibaleka ngoba leli phimbo siyalazi yebo uyayibona le amen nomnikazi waleli phimbo siyamazi amen ngaleyo ndlela amadimoni abaleka amadimoni ngiphinde baba ngibuyele kulomndeni wokuqala lona engithi kwaqalwa ngawo ukuthi athole iCD yebo kuhambe ngelinye ilanga okay sekunokuthula nje kuthi benganakile ngelinye ilanga abuye amadimoni mayibuya amadimoni ikhona into ehlekisayo eyenzeka lapho angazi noma babeyifakile iCD noma babengayifakile okay kodwa ke abuya amadimoni athi hawu yini le ehambayo manje yini le yenzakala kwangathi kubuya le yanto eyayisihambile yebo avuka umama wakhona gubhubhu ame ngenyawo wathi ngizobiza umfundisi uNcube uthule ukuthi cwaka hawu okay hayi masifika ngakusasa yebo uyasibiza uthi baba nomama umfundisi uNcube ake nize la afikile amadimoni zafika izinto ngathi ngizobiza umfundisi uNcube kwathula kwathi cwaka hey ngase ngibuka ukuthi okay right yini leyenza ukuthi kuthule ukuthi cwaka yes amadimoni ayamazi lo okuthiwa uzobizwa ipoint lokuqala lelo yebo right ngoba athe lapha siyamazi ubani uPaula yes ekhumbula leyo nto baba angifuni ukuthi umlaleli aduke kube ngathi ngiza nesifundisi esisha mhlawumbe ngiza nento entsha kodwa ngifuna ukuyirefera ezweni athe uPaula siyamazi nina nobaba kusho ukuthi ke amadimoni ayazi ukuthi ubani lokuthu uzobizwa yes alright sisekulelo phuzuka ngase ngithi kulo mama nalomndeni nake ngicelayo ngoba ngase ngibona ukuthi kuzoqala iversion entsha manje kuzoqala isifundisi esisha manje esizothi ma umuntu ehlaselwa amadimoni athi ngizobiza umfundisi uNcube ngathi cha sinikeziwe ezwini likaNkuluNkulu ukuthi asobiza igama lika Jesu yebo sobiza igama wena okwenza ukuthi abaleka amadimoni ukuthi ayamazi lo buthi uzombiza kodwa kushiyongo eBhayibhelini ukuthi asobiza igama lomuntu amen ngenzela ukucacisa lapho ukuthi kungavela ukuduka ngozwa kahle ngoba abanye bababukeli bangase bathi ha nama ngihlaseleka nje base ngizwile nje ngizothi mfundisi uThishi Ncube kuhle sicacise ngoba lana ubufakazi esibutholayo kufanele kube nereference yezwi yebo kube nento esikhuluma nawe mbukeli weKota 2 Media bese siyifakazela ngezwi ukuthi iyavumelana yini nezwi yes kodwa futhi sibuye siqaphele ngalokho engikushoyo ukuthi ngabe sengibanikeza isixwayiso ukuthi ke right makwenzeka into lokho nje ngelinye ilanga ningasho ukuthi nizobiza umfundisi uNcube anothi ngegama lika Jesu amen anothi ngegama lika Jesu yebo bese ke amadimoni anithobele nani nithi ngegama lika Jesu ngoba kulula mfundisi ukuthi uqale kahle ushumayela iqiniso levangeli kubantu abantu basizakale kuhambe ugcina usufaka okwakho mhlawumbe ugcina usufaka nezinye izinto eziphathwayo ukuthi ngizokunika lokho nako kuzokusiza nako kuzokusiza futhi wawungagcina usunikezana kakhulu kunakuqala ngama CD
lesithi leli lokuprotecta kumadimoni usihamba upromoter kanjalo. Yes, ukuthi kube no promotion manje ukuthi into ezokuxosha amadimoni wena nansi CD, into ezokuxosha amadimoni nansi CD. Bekungenzeka Ugcine manje sekuyinto sengiyakhiqiza manje. Yebo. Sengiyakhiqiza manje. Akusaveli ukuthi ke ngithunyelwe mina ukushumayela kubantu Jesu. Yes. Ngithunyelwe futhi ukukhulekela abantu egameni lika Jesu. Amen. Ukuthi abantu baphiliswe ngegama lika Jesu. Yebo. Yingakho ke lo mndeni ngawuxwayisa nje ngathi cha ningasho ukuthi nizobiza umfundisi uNcube uTH Ncube anothi ngegama lika Jesu. Amen. Ngoba sekuzoqala enye ngibalekela ukuthi kuzoqala enye movement manje ehamba ibiza igama lami. Yebo. Uyabona manje ngizwa kahle. Sifanele sime ezwini likaNkuluNkulu. Yebo. Wasebenza ke uNkulunkulu kanjalo ke ngama CD abanye besindiswa. Bamukela uJesu ngawa ama CD. Khumbula nje ngoba besike siwanikeze kwesinye isikole sake safike sawashiya nje kanti bazowathatha abanye omunye umfundi wayithatha wayana ekhaya kwakhona osindiswayo ekhaya omunye wayithatha wayilahle yathola omunye lo wayitholayo ilahle ehlathini wasindiswa wafika wathi ake ngiyilalele iCD yebo ngiyithola ehlathini wayifaka wasindiswa. Amen. uNkulunkulu esebenza ngama CD. Bukelwe Quarter to Media. Siphakamisa uJesu la yena yedwa. Siphakamisa uJesu osendisayo. Siphakamisa uJesu okuyena ekuthunyiwe ukuthi sishumayele yena. Okuyena abantu abasindiswa ngaye. Futhi ke ngiyayithanda le ndaba yokuthi mase sikhuluma ngegama lika Jesu. Incwadi yezenzo 4. Ake ngiye nje nomlaleli ngimfundele ezwini likaNkuluNkulu lithini izwi likaNkuluNkulu. Incwadi yezenzo 4 uverse 12. Mbukelwe Quarter to Media. Ngifuna konke sikuseke nezwi. Njengoba ngaba nethuba lokuqeqesha abefundisi kuma Bible kuma campus kuma theological campus. Sima ezwini asimi kwi doctrine yebandla. Sima ezwini likaNkuluNkulu ukuthi nanti izwi likaNkuluNkulu lithini lona izwi likaNkuluNkulu. Amen. La encwadini yezenzo chapter 4 uverse 12 ngifuna umbukelwe Quarter to Media alalele lawa mazwi. Lithi ke izwi likaNkuluNkulu ayikho insindiso ngomunye. Ngokuba likho futhi elinye igama. Uyayibona le ndaba yegama. Ukuthi ingakho ngathi aliphumi igama lami la. Aliphumi yebo amadimoni ayangazi kodwa ke aliphume igama lami la. Amen. Angingavele lami igama la. Akuvelele kaJesu. Alikho elinye igama futhi elinikeziwe phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Finish. Asingafaki kokwethu. Asingaqala okwethu okusha. Kube ne movement entsha manje. Engekho ezwini engavumelani nezwi likaNkuluNkulu. Ngoba noPaul nababazange bathi ayike negama lika Paul since amadimoni eselazi igama lika Paul akusebenze lona. Akazange ni kwayena. Yebo. Baba umfundisi iqiniso ngoba simele sivange izwi likaNkuluNkulu singalixubanisi. Singalixubanisi nalutho izwi likaNkuluNkulu. Lime nje izwi likaNkuluNkulu lilodwa. Ukuthi izwi likaNkuluNkulu nakho elikwenzayo. Amen. Ngakho ke ngiphinde ngihlabele phambili. Ngiye la ekuthenini uNkulunkulu uhamba noNkulunkulu obizweni. uNkulunkulu engibizile. Saba nesikhathi la sihambela khona izikole. Sihambele iSecond. Kusho ukuthi izikole zonke ama high school iSecond neSecond. uNkulunkulu ehamba nathi ngaleso sikhathi. Kwakula ko 2015 2016 kanjalo kuleyo mnyaka. Lapho ngaba flat out ukuthi kuhanjelwe izikole. uNkulunkulu wavela wavusa omunye umzalwane nje on a transport wathi ngicela ukusebenza le transport yami. Mina ngizokhambisa kuzo zonke izikole ofuna ukuya kuzona ngopetrol wami nangemoto yami.
ubaba nje osemdala wayeseretired wayeseholela impesheni wathi mina njengoba wena ufuna ukuyoshumela ezikoleni ama resources awunawo ama finances okufeza le mission enkulu kangaka awunawo njengamanje kodwa mina ngiyangena ngizokuthatha ngikuhambise kuzo wonke ama secretary ezikole wena ufika ushumayele mina nje ngikudrive ngikubeke uqeda ukushumayela ngikubeke ekhaya yebo ngaleso sikhathi ke into eyenzeka engifisa ukufakaza ngayo phakamisa uJesu ngayo kwashintsha imphumela izikole eziningi umatric sathola ireport kothisha omkhulu ukuthi mhlawumbe la ngiyalinganisa beku 67% kwanyuka kwako 80% lana bekuko 80% kwanyuka kwako 90% khuluma ngepass rate yabantwana isikole nesikole siloko sithola ubufakazi ukuthi ukufika kwenu that morning nenza umthandazo ukufika kwenu kwase kuphela unyaka sathola imphumela enje kwaphela unyaka sathola imphumela enje ongangokuthi enye ireport esayithola enye nje ukufakaza obuqinile ukuthi isikole in history esasingakaze siwenze 100% among those schools uNkulunkulu aye khuphula ama results enza ekhuphula ama results kuzo naso kwenzeka sathola 100% for the first time kusebenza uNkulunkulu ehamba nami obizweni kuvela amandla kaJesu ukuthi umkhuleko okhulekwe egameni lika Jesu unamandla amen ngoba alikho elinye igama esinikezwe lona alikho futhi kumele sikhuleke kulona alikho kumele silibize ngaphandle kwegama lika Jesu amen ilona elinamandla ubukeli wequarter to media ngaleso ikhathi ke sambona uNkulunkulu enzimangaliso ukuthi le outreach yasezikoleni sivuka uexen nasekuseni beshayo past 7 sesesikoleni beshayo 7 indawo ngeindawo nezikude siphuthumisa uJesu kubantwana kodwa kubanga nje ukuthi sibamukelisa uJesu kuphela kwashintsha nemphumela esikubonga kakhulu esithi udumo lonke maluye phezulu malube kuNkulunkulu amen yena owenza izinto thina sizitsha ezisetshenziswa nguye asinamandla thina akukho futhi esingakwenza kodwa uyena owenza umsebenzi amen ngendlela emangalisayo ukuze igama lakhe lidunyiswe ngisakhuluma ngemphumela angingadluli futhi ngiqhubekele la ekuthenini ngikubonile futhi lokho uNkulunkulu ekwenza eshintsha imphumela noma kwanda ukuphasa eindaweni ke manje kuma nursing campus ngifike ngikhuleke mase kuzobhalwa ngikhuleke mase kuzobhalwa ngikhuleke mase kuzobhalwa ngambona uNkulunkulu kunalolu gcobo lokuthi manje kushintsha imphumela kube khona ipass rate enyukayo kube khona 100% ukuphasa kwabahlengikazi beUNkulunkulu esebenzisa amandla akhe ebonakalisa ukuthi igama lika Jesu linamandla amen ukuthi nezinto nomuntu obekade ebanjwe yini noma into ebekade imbophile iqaqeke kube khona imphumela emihle wasebenza uNkulunkulu ngoba ngifisa ukuthi ngiqhubeka nje nalobu bufakazi mbukeli wequarter to media ohambweni noNkulunkulu kuvela uJesu Kristu kuphela mina nginciphe mina kodwa yena avele akhazumuliswe yingakho nje baba umfundisi uShabangu kungafanele ake ngibeke kanjalo kungafanele ukuthi thina sizinceke sibe necompetition mina ngikompete nawe ngoba nawe uphathiswa okwakho nami ngiphathiswe okwami manje iloyo uphathiswe okwakhe bakhona abanye abasuke bevelele ngenkonzo ethile abaphathiswe yona kuhle futhi lokho kunikeza uNkulunkulu udumo futhi nawe wena mbukeli wequarter to media lokho uphathiswe kona ungakweyi
ungakubukeli phansi ukuthi mawuphathiswa uNkulunkulu ukubukele phansi ukuthi mina ngingakaveli kuma platform noma mina ngingakagqama ngakaziwa angakalithola udumo okusempeleni vele udumo asuludingi cha asuludingi udumo awudumo lwakhe uNkulunkulu udumo lwakhe ngoba ngilana nje kwi-quarter to meter baba umfundisi uShabango angizele udumo la yebo angizele ukuthi kudunyiswe mina kuthiwa waze sasizakala siya mfundisi impela wena ofanele udumo cha udumo sulisa kuNkulunkulu kumnikazi sulisa kumnikazi wakhe yebo ngiphinde ke futhi mhlambe ngiyazi isikhathi siyaqhubeka kodwa ke ngibuka ukuthi khona kufanele ngibabonge yebo uNkulunkulu wangivulela umnyango ngo2007 maqondana nendawo la kusebenzela khona odokotela medical doctors yebo odokotela laba abalapha abantu doctors professional medical doctors yebo uNkulunkulu wawuvula umnyango nga-approacha omunye odokotela ukuthi ngiyacela ukuthi ngenze umthandazo la ungakaqala ukusebenza ngenze umthandazo yebo ngoba simele sibakhulekele odokotela yebo ama medical doctors yes siwakhulekele amanesi futhi ngithi bayisandla sikaNkulunkulu yebo ngoba lo msebenzi abawenzayo basebenza ngomuntu odalwe uNkulunkulu bafunde yonke into ngomuntu kodwa kukhona izinto okuhamba zivele okunye ukuthi lokhu akubonakala ukuthi kwenziwa yini yes angithi ke manje uNkulunkulu uyadingeka odalelwe umuntu yebo okuyena owazi konke ngalomuntu yebo siyambonga uNkulunkulu ngeprofession yabo yinhle futhi thina ngaba necalling yokuthi ngisebenzisane nabo yebo hand in hand uqala umkhuleko aqhubeka udokotela nomsebenzi wakhe yebo ngaqala ke ngo2007 ukuthi ngikhuleke esurgery kwadokotela kwahamba kwaba nama results kwaba nemphumela ebonakalayo abantu bephiliswa yebo bafika nje vele bayagula sebeqale ngapha emthandazweni udokotela ungena sebevele sebedlule emthandazweni sebekhulekelwa abanye babekwe izandla kwaqale kwaba into engajwayelekile kumina ngathi ukusebenza endaweni kanje kodwa uNkulunkulu wakufakazela ukuthi no ikhona la nase ibhedlela noma uye kuyoshumayela kwesinye isikhathi esibhedlela kodwa lana ngangiregular ukuthi ngifike la esurgery kadokotela kwakuba uMonday to Friday njalo ekseni angikaze ngabona umfundisi eshumayela esurgery yebo ibhedlela ngiyazi bathe ama surgery ngiqala ukuzwa ingakho nami ngangekujwayele ukuthi kodwa uNkulunkulu wawuvula umnyango yebo wabona lo dokotela ukuthi hayi lento iyasebenza wagcina esengivulela engakhela indawo yokuthi abantu abanye abafuna nje ngibaluleke khona la ngaphakathi kwaba nomnyango ukuthi hayi umfundisi ula ngabeka indawo la ukuthi umkhuleko la yebo ofuna umkhuleko uza ngapha noma ufuna uqala emkhulekweni uza ngapha nofuna ukululekwa nje oneyinkinga ngikwazi ukuthi ngimluleka yavuthwa lento abonakala amandla kaNkulunkulu ngikhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngishumayela khona kuleyo surgery kwakukhona nje omunye umistress owayehlezi khona efikile nje ezekudokotela ehlezi phansi ufika uqondana nomkhuleko ngaqala ngavula izwi kaNkulunkulu ngashumayela izwi kaNkulunkulu shumayela nje isikhathi esincane mhlambe 10 minutes noma 15 minutes ngoba phela indawo yokusebenza themba ngiqeda ngikhuleka wasukuma lo sisi lo wathi mfundisi ngicela ukufakaza ngathi mangithi kulungile fakaza wathi cha mina ngizelana nje endlini kadokotela hayi ngoba bengigula enyameni ngine stress ngigqilazekile
bengifuna nje nokuthi udokotela ngibone mhlawumbe ke ngithole nezinsukwana zokuthi ke ngiphumule kodwa ngale ntshumayelo sengiyithole la sengiphilisiwe. Wow. Sengiphile emoyeni. Yebo. Ngelinye ilanga kwafika omunye ubaba owayeqhamuka kwamaphumulo. Yebo. Weza wathi ngizwile ukuthi eShowe kunendawo la kunodokotela oqalwa khona ngomthandazo. Wagibela indawo ekude kwamaphumulo mawusuka la. Impela kukude. Indawo ekude. Yebo. Aqondane nangempela ngithi uma ngithi ngiyangena napha abantu ama-patients ahlezi la iguli zihlezi la kanti nalo baba ukhona. Yebo. Ngishumayele ngifunde izwi likaNkuluNkulu. Mase ngiqedile athi lo baba ngisacela ukukhuluma. Ngithi mina khuluma abesethi cha mina mfundisi. Ngisuke ngadlula abaningi odokotela. Ngaze ngazofika la. Into engilethe la kulo dokotela ukuthi kuthiwa eShowe kunodokotela la kunomfundisi khona othandazela abantu. Umlaleli weQuarter to Media angakuzwa ke mhlawumbe ngenye indlela ukuthi hayi angisiyo umthandazi. Yebo. Khulekela abantu ngegama lika Jesu. Amen. Ngoba kufanele sibe sihlukanise kucace kumbukeli weQuarter to Media. Yebo kunjalo. Wathi athi ngizokuthiwa kunodokotela kuqala ngezwi. Yebo. Bese kuba nomthandazo. Ikona okungilethela kunodokotela. Yebo. Angithi manje abantu sebenethemba lokuthi masiya lapha kukhona noNkulunkulu. Yes. Naye lo dokotela kusho ukuthi ukholwa ubani? uNkulunkulu. Yebo. Usebenza nje naye phezulu kwakhe khona isandla sikabani? SikaNkulunkulu. Yebo. Yaqhubeka ke wagcina sekuba nohlelo lokuthi odokotela ke nabanye abangaziyo. Yes. Ukuthi ngimeleni ngishumayela ini futhi wagcina lo dokotela oqala ese-refer sekune-referral ukuthi uma kunesiguli esikanje uzosirefer fonela lo mfundisi. Xhumana nalo mfundisi uzokuthandazela. Uma kunento ayibonayo isihloliwe kwayiwa yonke indawo mhlawumbe kwathathwa amagazi kwenziwani noma kwahanjwa ama-specialist kodwa ayivume ayilapheki. Kubonakala ukuthi lapho sekudingeka ini umthandazo. Kwase kuba nenombolo yami-ke ehlala ikhona ukuthi uma kunenkinga enjena la engayidingi i-medical attention fonela lo mfundisi. Ngizwa ama-patient ke ngifonela labo abasuke benalezo ingxaki ezinjalo eziserious nezifo nje engabonakala ukuthi sidalwa yini. Sekutestwe yonke into kodwa kubonakala ukuthi idalwa yini lento. Kwaba ne-referral ukuthi fona la ngizwe patient ingifonela mfundisi uNcube nginikezwe inombolo yakho udokotela so and so. Futhi angifonele wena ubakhulekele nalapho uNkulunkulu enza imangaliso. Kulezo zifo ezikanjalo enza imangaliso. Kuthi labantu abarefeywayo nabanye odokotela ababarefeyayo ukuthi okay uma kuzinesimo esikanje esidinga umthandazo noma esidinga nje sesidinga uNkulunkulu ukuthi sekuzanyiwe yazanywa imizamo futhi kwenziwa konke okungase kwenziwe kodwa nomthandazo uNkulunkulu uyasebenza ngawo. Nalapho ke kwavela ubufakazi. Ama-patient afakazi ukuthi omunye ubaba nje wafakaza wathi unkosikazi wami ngase ngihluphekile sengihambe ama-specialist ngahamba ama-specialist kanti uzothi emisa kulo dokotela la ngithandaza khona. Waqondana nami ngelinye ilanga ekseni. Uma beqondene nami bese ngithi hayi abafuna ukubekwa izandla umthandazo udokotela engakaqala ukusebenza abeze ngapha. Beza ngapha. Sahamba leso sifo ngalelo langa. Asiphindanga sabuya. Kuningike nje ngeke ngiqede konke. Kodwa ngiqonda ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngodokotela. Kakhulu. Bayisandla sikaNkulunkulu. Bazi izisebenzi zikaNkulunkulu. Futhi ke mase kukhona futhi ukukholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Into engenzeki kubantu iyenzeka kuNkulunkulu. Ngoba nalapho futhi ngiphinde futhi ngiphawule ukuthi awukwazi ukurefer umuntu kumuntu ongamazi ukuthi uyini noma uyimpisi. Ngeke umrefer umuntu
umrefer kumuntu oyimpisi Yes. ozothi ifika lapha ipatient ize ngokunye kutholakala ukuthi akazoyikhulekela usezothola mhlawumbe ukuyisenga ngoba isizoba umbelo ogwansile ngoba impisi sinjalo yebo cha ba-refer nje ngoba sebenolwazi ngami sebeyazi ukuthi ngimeleni futhi nokuthi ngikholwa yini yebo anginamkatakata ngiqondana naleso simo ekufanele ngiqondane naso ngikhulekele lowo muntu ngihlukane naye futhi emva kwalokho angisho ukuthi hayi ngoba usurefer kumina okay nanka ama banking details angisho ukuthi abantu bangabanike noma umuntu anganikezwa ama banking details kodwa ngokubizwa kwami yebo ngokubizwa kwami ukuthi mkhulekele emva kwalokho uyena uNkulunkulu oyomthinta mayengithinta amen ukuthi okay ngifisa ukubonga ngalokho kuNkulunkulu yebo noma ngifisa ukwenza lokho kuhle nalokho ngoba uNkulunkulu une-instruction yomuntu ngamunye ngamunye ukuthi ngifuna operate kanje ngifuna wenze kanje amen iminikelo mihle ukuthi abefundisi abashumayela ivangeli banikelelwe nabashumele nabahambisa ivangeli ngamatende abafundisi boqobo amen ababizwe uNkulunkulu abathunywe uNkulunkulu yebo iyadingeka isupport ngeke ngikuphikele angifuni ukuthi ngithi akukho lokho noma akulungile iyadingeka ukuthi njengoba baba umfundisi uShabango nje uzela eshona yebo zindleko yebo kunjalo zindleko usuka eGoli uhambile wagibela imoto wagibela wahamba kwaspend imali imshini le namhlanje mina engithola isibusiso sokuthi ngikhulume la ku Kota to Media amen imali konke lokho yebo ngakho ke angifuni ukuthi ngithi kumbukelwe Kota to Media hayi akukuhle ukunikela noma mhlawumbe kubalulekile yebo kunjalo kubalulekile ngoba usuke usupporta umsebenzi kaNkulunkulu uthi awuqhubekele phambili awuhambe umsebenzi kaNkulunkulu yebo kunjalo ingakho nje lokho noma bengizokukhuluma ngasegcineni kodwa ngoba sengize ngakuthinta mhlawumbe umbukeli weKota to Media unawo umbuzo naye ukuthi cha mfundisi siyezwa ukuthi uyalihambisa ivangeli futhi awuyiceli banking details noma uyinikeza banking details wenza kanjani umbuzo phela uyafika wenza kanjani vele uba khona yebo uba khona umbuzo yebo impendulo yalapho ithi uNkulunkulu ngokungibiza kwakhe nangohlelo lwakhe uNkulunkulu lana uyena othinta abantu ama individuals yebo ukuthi abangabazalwana abangabantwana bakaNkulunkulu abathi mabebona lo msebenzi nobizo engibizwe ngalo njengoba ngiyimissionary ngihambisa ivangeli ngingaphethe bandla njengoba ngike ngafakaza ukuthi ngigcine ngo2009 ukulusa ibandla amen ukuthi ke yonke ke leminyaka uhamba kanjani ukwenza kanjani konke lokho uphila kanjani yebo uNkulunkulu kuba nabantwana bakhe ama individuals abathintayo bathi sifuna ukuba ngama partners la sifuna ukupartnerisha la mfundisi ngicela unginikeze ibank account yebo uma unginikeza ibank account khona ukuthile ngizokuphonsa la khona umnikelo uNkulunkulu athi angiuphonse la ngisekulelo phuzu nje ngelinye ilanga ngangibhakile kwenye indawo phambi kwezitolo yebo kunevene bengihamba ngayo oqala ebhaliwe ibhaliwe naleni bibhaliwe nje ile ngihamba ngayo imibhalo isuke ngesikhathi iya kulabantu abama panel beaters ngase ngithi ake isuke imibhalo besebenza imoto angakayibuyiseli imibhalo bengihamba ngevene enembhalo enamavesi bhalwa amavesi nokuthi uJesu uyasindisa so ukuthi ngelinye ilanga ngihamba ngaleyo ngevene ibhalwe kanjalo ngibhake nje kwezinye izitolo yebo ngifike kume insizwa eduze kwemoto ngithi hawu lo muntu ngiphuma lapha esitolo ngiyambona uma eduze kwemoto yami lapha yebo lensizwa imelini lapha eduze kwemoto yami wama futhi ngiyabona ukuthi ulinde mina phela leyo moto kunjalo hayi mangifika ke khona eduze kwakhe athi baba awungazi yebo kodwa sekukwesibili ngimeduze kwale moto uthi ngelinye ilanga ngame eduze kwale moto ngikulindile wagcina ngakubona ukuphuma kwakhe ezitolo
ukuthi ngaze ngagcina ngahamba namhlanje futhi ngiqondanile ukuthi ngithi ngize la ezitolo ngiyibone futhi le moto ngathi angime futhi ngibone ukuthi uzuphume ngibonane nawe yebo hawu ngisathokile ngihlahla amehlo nami ukuthi kaze konakele kuphi two times okwesibili manje okwesibili yebo abe sethi cha okokuqala ngiyibona le moto uNkulunkulu wakhuluma kimi uthi wakhuluma kuye wathi umfundisi ohamba ngale moto yes ngifuna ube ipartnership naye ngifuna kube khona okunikelayo kule outreach enziwa lo mfundisi yebo hawu nami ngiyethusa yebo angithi okokuqala isikhathi esiningi ujwayele ukuthi umfundisi asupporte nabantu abamaziyo abamjwayele nabazi ukuthi ushumayela ini yes yena iphethe uyabona uthunywe ini ngoba kubalulekile nalokho ukwazi lokho angeke ngithi akubalulekile ngoba ngeke uhambe phela uhamba uphonsa imali nje nako gadasi uyabona qaneke ufuna ukutshala emhlabathini ovundile ufuna ukutshala la kuzoqhuma khona izithelo la kuzosindiswa khona abantu amen hayi ke lensizwa ke ibise ithi kumina bese kufanele ngiyichazeleke manje angithi angazi sikhulumile ukuthi uNkulunkulu utheni ngichazele cha mina ake ngiqale ngizethule nami kuwena mina ngumfundisi uNcube yes kanje hayi esengichazelile ukuthi uNkulunkulu akapartnerishe ngathi cha nami kufanele ngimnikeze information ngoba ngeke ngimshiye kanjalo ngimnikeze information cha ngiyakuzwa lokho okushoyo mina ngubanike yebo wayesethi khona lapho ngicela ungiphe ibank account ngicela ungiphe ibank account bese ngithi kuyena hayi kulungile ngizokunikeza ibank account nginikeza inombolo yakho anginikeza inombolo yakhe nansi inombolo yami ngibona futhi ukuthi ufuna ukwenza something ngokusheshsha uyabona hayi ngihambe nayo ke inombolo yakhe ngifike endlini ngithandaze Nkosi kunomuntu omlethile othi ufuna ukusupport umsebenzi wakhe engikwenzayo yebo ngenze njani ufakazile ukuthi uthunywe uwe yebo hayi ke ngicine lapho nje emthandazweni kudlula usuku ngingayisendi ibank account ngalobo busuku yes nangakusasa ngingayisendi ngibhizi nje ngenza ama outreach yabo qhubeka nezinkonzo nje njoba ngikade ngiqhubeka yebo kuthi ngosuku lesithathu lensizwe ithumela imessage awu baba umfundisi angakayithumela ibank account yebo angakayithola ibank account hayi bese ngithi ayikhuleka insizwa ngizoyithumela yebo bese ngiyithumela ke ibank account yebo waqala ke waba ngomunye wama partners ukuthi leli ivangeli engilishumayelayo naye abe ingcenye yalo naye athola ireward ngelinye ilanga uma ifika phambi kaNkulunkulu uthiwe wenza kahle noma yena engakwazi engashumayelanga kodwa ngomnikelo wakhe kunabantu abasizakele amen kwaze kwafika nokuthi ivangeli lishunyayelwe nakukhotha to media ngenxa yabantwana bakaNkulunkulu abahlukehlukene abathi nami ngifuna ukuba ingcanyela nami ngifuna ukuphonsa esivivaneni nami angingasali kulomsebenzi uNkulunkulu awenzayo baba inamandla akekho yena la njengoba sishutha kodwa isandla sakhe sikhona isandla sakhe sikhona sayibonga Nkosi umsebenzi oqhubekayo lesiqhubeka sihambisa ivangeli kusizakala abantu naye kuyabalelwa kuye ukuthi unesandla la sokuthi wena mbukeli weKota to Media ngikwazi ukukhuluma nawe namhlanje amen ngikwazi ukudlulisa lobufakazi kuwe namhlanje inamandla kakhulu ngiphinde ke ngihlabele phambili yebo uNkulunkulu usebenza imangaliso uNkulunkulu wemangaliso yebo asifanele simjwayele nokuthi sazi ukuthi indlela kaNkulunkulu ilena kuphela yebo uNkulunkulu indlela zakhe ziphakeme nemicabango yakhe ayifani nemicabango yethu yebo ngifisa ukukufundela mbukeli weKota to Media
izwi lenkosi kuhamba nje babushabanga ungixolele umoya ingcwele avusa iscripture ukuthi umbukelo weKota to Media adle ukuthi kuthula ubufakazi ngoJesu ebe edla nezwi izwi likaNkuluNkulu masifunda lapha ezwini lenkosi ngithi umprofeti uIsaiah umprofeti uIsaiah ngifuna ukubheka leli verse elithi indlela zakhe ziphakeme nemicabango yakhe ayifani nemicabango yethu nezwi lakhe u55 Isaiah 55 umbukelwe weKota to Media iqala ku8 sifakaza la ngezwi manje likaNkuluNkulu sikhuluma ngeindlela zikaNkuluNkulu ukuthi indlela zikaNkuluNkulu ziphakeme ayifani neindlela zethu lapha kuIsaiah 55 uverse 8 kuya kuverse 9 lithi izwi likaNkuluNkulu imicabango yami ayisiyo imicabango yenu neindlela zenu ayisizo izindlela nezindlela zenu azisizo izindlela zami usho uJehova ngokuba njengamazulu aphakeme nomhlaba kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu nemicabango yami kunemicabango yenu ilokho ke mbukelo weKota to Media engithi ke indlela kaNkuluNkulu ohambweni ngihamba noNkuluNkulu indlela zakhe ziphakeme nemicabango yakhe iphakeme ngoba uNkulunkulu wenza izinto ezidlula ukuqonda kwami ezidlula ukucabanga kwami ngoba uNkulunkulu ezibonakalisa ukuthi okwakhe akufani nokwabantu futhi uma ekubiza ekubizela enkozweni yakhe uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe usebenza ngendlela yakhe ngasekugcineni mbukelo weKota to Media ngifisa ukuthi ngiphethe ngalama mazwi ezwini likaNkuluNkulu lapha ya kwabaseKorinte besibili uchapter 13 abaseKorinte besibili uchapter 13 sizofunda ke khona ke babushabango nje sengiyagcina ngalama verse chapter 13 kwabaseKorinte besibili uverse 5 kufundeka kanje ezwini likaNkuluNkulu mlaleli mbukelo weKota to Media lithi ke izwi kaNkuluNkulu zihloleni nina ngoba muhle umuntu othi ma ekholwa ahambe ehlola baba umfundisi uShabango angagcini esehamba nezibi angagcini esehamba nezinto ezingesize zikaNkuluNkulu angagcini esenza izinto ezingavumelani nezwi likaNkuluNkulu umpostoli uPaul ubhalela ibandla laseKorinte ngoba kubonakala ukuthi sekunezinto eseyingenile ngaphakathi sekunezinto ezenzakalayo ngaphakathi uthi ke zihloleni nina nibone ukuthi ukuba nisekukholweni yini umbuzo loyo nibone ngoba umuntu uma ezihlola yena uyakwazi ukubona ukuthi hayi sengiyanhlanhlatha la angisahambe endleleni la angisekho entandweni kaNkuluNkulu la uthi nibone ukuthi nisekukholweni yini nizivivinye nina kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ukunina na uma kungenjalo ningabe kulahlwa incwadi yamaHebheru 12 verse 14 kufundeka kanje ezwini lenkosi lithi ke izwi kaNkuluNkulu lapha ku verse 14 zamelana ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi sishumayela ivangeli lenkosi uJesu Kristu sikhuluma ngoJesu osindisayo kodwa ivangeli lenkosi uJesu Kristu alihlukani nobungcwele ungalihlukanisi nobungcwele lihamba nempilo yomntwana kaNkuluNkulu lihamba nobungcwele lihamba nokumesaba uNkulunkulu ingakho mbukelo weKota to Media ngasekugcineni nje
sengcina ukuthi ngidlulise kuwe lokho ukuthi okoqala zihlole wena. Yebo. Okwesibili impilo yobungcwele ingasali empilweni yakho. Amen. Ukhonza uNkulunkulu kanti usulahlekelwe ubungcwele. Amen. Kuzwa kahle yanamandla mfundisi. Siyayibonga Nkosi ngosusisharele khona. Yazi ngifunda okuningi nje ngesikhathi esincane kwavele kwakuningi. Oqala nje engikufundayo ngendlela inkosi ehamba nawe ngakhona. Yebo. Uze wafika kuma stages njengoba ngithi nje mina angaze ngizwe umuntu ehambe ngena angithi akekho omunye. Yes. Yimi ongakaze ezwe umuntu engena kuma surgery eshumayela njengobusho. Ngithe mangilalela kungenza ngiyibuze ngibone ukuthi bazalwane thina sikakenzi lutho senza kancane impela sihamba ngonyaka lonwabo. Kodwa okukhulumayo kuyambula ukuthi mningi umsebenzi kaNkulunkulu. Thina nje kuphela esingayi la uNkulunkulu asilidela khona ngisho kanjalo. Inkingi lasiholela khona. Yes. Yebo, hayi ukuthi awukho wona ukhona mningi nakho nje usuqoqile ngendlela esimangaliso. Ngiphinde futhi ngibuye futhi kule ndaba ukhuluma nje ngama result. Yes. Lama result uma uwakhuluma ahambe avele ngokuthi kushunyayelwe uJesu Kristu. uJesu qala kwavela izinto ezinhle. Okusho ukuthi nje ngoba bengekho uJesu engekho lama result bekukhona imbewu embi. Yazi ina last time bangabe sishutha ukwakhuluma indaba yokuthi even nomhlabathi bowubizwa lapha yana ukukhulekela umhlabathi amasimu. Yes. Yebo amasimu kuvela okuhle emva kwalokho. Khomba nje khona ukuthi uNkulunkulu khona kuyo yonke indawo. Akukho uNkulunkulu la esifanele ukuthi sithi ngeke simfake kuloko noma ngeke angenelele kuloko. uNkulunkulu ungenelela kukho konke. La ibizwa khona nje igama lakhe ngokukholwa. Yebo. Kodwa mase ngambizi uzongena omubi and omubi uzomosha each and every time. Ngikhumbula uma usungikhumbuza izwi lenkosi baba njalo uma ukhuluma kuqubuka izwi likaNkulunkulu. Ngikhumbula lapha incwadi kaMalaki uchapter 3. Yes. Makhulunywa lapha ngemnikelo okweshumi nani. Kuhle lokho kodwa bese kufika nala lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu uyokhuza okudlayo. Yes. Ubona ukuthi lapho sekungena nasemasimini la kulinywa khona athi uNkulunkulu uyokhuza okudlayo. Yebo. Futhi kungesekhona ke emasimini kuphela ngoba nayo imoya yamadimoni iyantshontsha ayibone nje umuntu esebenza kodwa imali angazi ukuthi uyisebenzisa kanjani iphela kanjani kanti sekukhona imimoya edlayo. Kodwa futhi nasemasimini futhi kukhona okwakhona okudlayo imswenya kukhona izibungu kukhona ikhonyane nakhona okufanele ukuthi simfake uNkulunkulu nakhona. Yebo. Ayi namandla mfundisi yazi okusherile mhlambe futhi sithi nje kancane kule party le yama CD. Ungenze futhi ngabona ukuthi mhlawumbe abanye babafundisa ngeke ngithi bonke abanye babo mhlawumbe bagcina sebethengisa izikipa ezinesithombe sikamfundisi ingoba esinye sazo sikwenzakala isimangaliso senziwa uNkulunkulu. Yebo. Abanye mhlawumbe bagcina sebethengisa izithombe athi umuntu abole isithombe leso sibeke endlini. Mawusibeke endlini. Ngoba kwenze komunye lethu ubufakazi ngesithombe ukuthi kwaba khona into eyenzakalayo. Yebo. Kwaseqaleka i-movement entsha ke manje kwaqaleka iphethini enye manje iphethini manje. Hey manje uyasibuyisa sisonke even nathi siyabafundisi siqaphele uNkulunkulu mayesebenza ngalendlela angasebenza noma ngabe yiphi indlela yena ngeke simlimit kodwa igama esilinikiwe lilodwa lika Jesu. Nanso ke indaba udumo aluye kuNkulunkulu ngoba manje baba umfundisi mina ngikholelwa yizwi likaNkulunkulu. Yebo. Futhi angifuni ukuphuma kulona. Izwi likaNkulunkulu ngoba umbukeli uzokhumbula eQuarter to Media ukuthi ngifakazile lapho ukuthi ngasindiswa mina ngifunda izwi
uJesu wangishumayeza izwi yebo wangishumayeza izwi ngakhala inyembezi ngaphenduka ngezwi ngavuma izono ngezwi ngasindiswa ngamukela uJesu ngezwi likaNkulunkulu yebo manje into engikholelwa kuyona bangakhuluma abantu okunye kusemaceleni nezinganekwane mhlawumbe ezinye izinto kodwa ngikholwa ilento eshiwa yizwi likaNkulunkulu ukuthi iyona kumele ngibambelele kuyona ngingasuki kuyona ngoba wasuka ezwini unto you qiniso lelo hayi sayibonga Nkosi umpostoli uTH Ncube ngokufunda udokotela kwezetheology sayibonga nje Nkosi kakhulu ayigcwalise futhi ikubusise ikwandisele iqhubeka ikusebenzise sesivele safunda okuningi isele nathi manje indaba thina ke sifundayo ngoba sibheka kwabaphambili ukuthi thina ke njengoba silokhu silandela siyayisika yini iphathini la noma thina nje silokhu sihlehlele emuva but nje ayiqhubeka ilokhu ikusebenzisa nje siyabonga kakhulu yebo ngathi nje mina sesizwile mhlambe khona umbukeli uhlangane mhlambe wabona itopic wayithanda le ndaba wabukela ukakamamukela uJesu Kristu ayisawuzwile mfundisi ukhulumile la kuningi akuchazile nje ubuhle bokuhamba noJesu Kristu kusho ukuthi mawuhamba noJesu Kristu kunama fruits khona lokhu esithi khona leli gama liyangibalekela but kunama result nje amahle ama benefits bengifuna lelo gama ama benefits okulandela uJesu Kristu uyezwa nje ukuthi mahle kangakanani wena bese utholakala ukuthi awakafuni ukumamukela ukuthi ngisacabanga hayi ngiyanizwa niyakhuluma kodwa nje ngisacabanga ngisabhekile ungabhekike kanti isikhathi sakho mhlawumbe kushonilanga mhlawumbe ilanga lokugcina nje ulokhu uthi usabhekile mamukele kusaseyimanje ithuba lisasekhona ilokho mina engakusho uyancengwa uNkulunkulu ukuthanda ngendlela eyisimangaliso uyafuna ukuthi nawe sindiswa nathi thina sesisindisiwe siyizwile imessage siphila ubungcwele ibalekile le ndaba mhlawumbe amazokugcina nje mfundisi amen ngiyabonga kakhulu babushabango ngiyabonga nakumbukeli yebo osesizakele amen nobukade ebuka lenkonzo yobufakazi ngoJesu ngiyatholakala enombolweni yocingo yebo iselfoni ithi 0733 yebo 856754 iphinde futhi ithi 0733856754 na kuma social media ngiyabonga nje ukuthi uNkulunkulu sengifakile khona ngoba ngingenelanga kuma social media ngikhona ku TikTok ubhala nje uthi Dynamite Gospel Outreach na ku Facebook ngokunjalo uyangena uthole izinkonzo kakhulukazi ngisuke ngishumayela kuma multiracial kodwa izwi likaNkulunkulu lihlazela izwi likaNkulunkulu noma likhulunywa ngesingisi noma likhulunywa ngeAfrikaans noma likhulunywa ngesiJalimane noma likhulunywa ngani nangasi isiZulu kodwa ke eindaweni engisuke ngekuzo kusuke kuyindawo la abantu bengaluzwa ulimi lwesiZulu kusuke abantu abezwa ulimi lukaJoji uNkulunkulu akubusise mbukelo weQuarter to Media uqhubekeke uyibukele iQuarter to Media utshele nabanye futhi ngale program ukuthi bukela kuQuarter to Media uforward wenza konke ongasukwenze ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu kuwe babushabango egcineni nje uNkulunkulu akubusise noma usuhamba ubuyele emuva kwandonga ziyaduma kusibuye sithi kwamntanami wende lapho uNkulunkulu ahambe nawe usale kahle mbukelo weQuarter to Media ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga futhi uNkulunkulu uyophinda lenza ithuba mbukelo weQuarter to Media siphinde futhi sibe nawe uNkulunkulu akubusiseke usonke lesisikhathi ubukela lenkonzo ngiyabonga amen amen nawe inkosi kubusise sabonga kakhulu babuncube babukeli nje ngingakusho mina awuyibuki kayi-1 ivideo ivele nje iphelele ifuna lokho uyiphinda uphinde uyiphinde uzolokhu uthi hawu yazi lokho bengakuzwanga uphinde uyiphinde futhi
until izwe lento. Ngithe nje mangifika mina vela ngathola ireport ngiyifikela nje. Kwathiwa uze kumfundisi kanti ngavela ngathola ireport enhle. So nje konke okukhulumile ngempela futhi hayi even nabantu ngasho ngithi nje insizwa leya ivele yamela ishowe yonke ukuthi eshow uyaziwa njengomfundisi olumela iqiniso sayibonga kakhulu inkosi. Asibonge futhi ngomusa wenkosi uJesu Kristu sinithanda nonke emakhaya ayinigcine nibusise siphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.